babe. Hayi baby, njani? Right sami. Kusebenza kahle ma. Ukusebenza right. Ngathi ukhathele. Ngabe ukhathele. Right baby. Hawu. Sale kahle sami. Hayi, angizamile ukusebenza ngiyazothi Kodwa ilanga lingenzi. ngikhathele sithando sakho. Ilanga lani manje? Kuyashisa kula malanga. Kuyashisa. Yini into eshisayo? Yini into eshisayo? Baby kula malanga liyashisa. Kodwa nje amglad ukuthi usebenze kahle ubuyile futhi. Bengikhumbulele imini yonke. Khathala kodwa. And ngisebenzela wena. Angithi ufuna ukuyoshona. Hayi baby, impilo lobo. Bona ngikhala donga baba. Ngayinaki lento bafana labantu bafuna sokuphuza baby nekuba nawe namhlanje. Angifuni ukuyibamba uJabazi uzongihlupha. Ujabazi. Ufuna sihambe silapha ayijobe manje mina ayindaba yajobe nje ukuthi hlala nesithandwa sakho. Nathi iphinde yakhala ukuthi ubheka mhlawumbe soko. Asiqime yabo. Bheka sekuthanda balekile khona. Hayi, baleka yibo labafana. Okay, mawusho njalo ke baby. Asidlale le game yami. Ngeke sidlale game. Sana sami indaba zamagame awungilungisela ukudla lapha. Indaba ze-SABC ezizimeleyo nezingenamkhethe. Mongameli Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika ubonisa iimpawu zokuphucuka ukanti ezokonyuswa imivuzo yabasebenzi kwisixeko saseTshwane. Nkosi kakhulu kwincoko mandizibulisile nakuwe mphulaphuli Mongameli Cyril Ramaphosa ephendula kwingxoxo mpikiswano yasemva. Lalela mfazi wami, lalela mfazi wami, lalela. Hawu mama. Kweziphuma kumaqela aphikisayo uMzantsi Afrika ubonisa iimpawu zokuphucuka. Hawu mfazi wami yamagama angaka. Wazi kahle ukuthi umuntu wami wedwa musa. Uwe wedwa mngami. Angikukhohlisi mama. Ngeke ngikwenzeke lokho umkipito into engenyenze nobaba ngaphenduka ethuneni. Nabo bayayicela impuphu mangikhona mosi. Soke mngani, ayabona ke shem angisakwazi, angifuni nje ukuhamba manje. Uzifihle phi na ngani ngikhona. Oda khumbula nginendoda. Hey! Indoda ifuna isikhathi sami. Ifunani? Khumbula ukuthi emsingini. Istrati zohamba nani stop ngoba uyi-1. Mina ngikwazi ukuhlala istrati ezilomuntu. Ngeke ukuthi phela nami ngiyakukhumbula. Ngale ngiyazi. Uthi uyangikhumbula. Nami ngiyakukhumbula. Kodwa Chomi, ukuze sikwazi ukuthi siphile kanye ngale ndlela ofuna siphile ngayo. Ngicela nobe nomuntu wakho. Kuze kungamasiwa nekuhlangana. Nawe nami nomuntu wami yabo. Ngoba ngathi manje sesifuna ngihlukanise phakathi komuntu wami nawe ngeke. Kanti noyithoni balekile. Uyabona ke mina Shomi ngiyakutshela ngathi abona mina ngifuna ukuba single. Yebo kwami single, khapho single. Kune peace of mind. Kodwa mnganami angiboni ngidliwa kanjani. Ngiyabona ngiphethe kahle kanjani umuntu wami. Hayi ngathi angiboni kahle. Hayi kodwa Shomi yami ngiyakujabulela. Yazi ukubona ujabulile ne. Ngiyabona. Mina ngiyangijabulisa. Ngibonga leyo phathi ke okusho ukuthi ngizokubhadela kakhulu ke. Ngizokubhadela kancane kodwa lo muntu wakho ngimthandi ngoba usengijontshele wena bakithi. Ngiyaboreka nami. Ngiyamthanda and kuma ngisicabanga nokusebenzisa kuphela ama levels. Hey, department elethando lethu. So ngiyacela mngani wami ukwati kuye nganene. Ngithanda umuntu wami vele nje. Ngiyacela Chomi. Umoni mara supervisor ngo koma bana mthelo ba kwatile bana tja thoma go mona kwatile so go ayibo ndoda omplerisha kine no shiking was for awusako ka ditsebe o ja ke mone stress ke mone o stress ke gape ke na le one ke ke bolela le one Ngalo stressana samba mali. ne stress Anginaso stress. ke ya go tseba ke bereka le wena Sebenza nawe nami ngiyasiphisa. Stress siphuma phi manje? go bona up to z Yazi mutho stress angina stress, bana angina stress. thelete yona wa romela gae mone Hayi imali yamnika umfazi. gape ne stress ndre sa tjogola Yamnika umfazi imali indoda manje.
Wantoto. Bolela le nna mo. Ke mogotsi ya gago ke colleague ya gago bolela le nna o sa bolela o tlolela ma. Bo re o ja keng? Bafo, ayikho inkinga. Go tsebo le so. The whole day kwa mmerekong. Ke go bona nya ke lo khatlele ke ditshipi. Ha o concentrate a re mogotsi ya bolela le nna. If o khona gala o tshele bo matšatšing yana o e bo di counseling. O ja keng? Yazi bengaqala ukuthi ngizokuthola nje kwesistrato uyaphi la ngizala emakhuleni nobheka itokozela baba endlini breakfast babo asendlini uyazi mkhali maka usela understand that too sikhuluma manje baba asendlini yazi benginokucabanga kunento engihluphayo kancane mngane angazi ukuthi ngizoyithatha kanjani but yini leyo mngane awusho vele mnganami ngabe yena lo muntu wakho lo kuyenzeka yini ukuthi akhulume ngendaba zokuthi kumele niye emakhaya khona nje ilunga lomndeni lakhe olazi no aliko wena uright ngayo yonke lento leyo mnganami alikho mngani ngami shaze ngiyabona bengintona akwenzeka umbuzi nje ngefamily yakhe nazo zonke lezi zinto lezi ngi right ngoba ena mina nasiyathandana si happy endlini si happy nje hayi mngani kunento engahlangani kahle kahle ngingayizwa kahle kahle mngani awusoli nje mngani ukuthi ngabe khona umuntu amshila emakhaya umfazi ingane wena usuka ngisayini lo angisoli lutho mina no mngani ukuthi angizange sengikuzwe ngelinye ilanga ungiqhomela ukuthi hayi umuntu amuthe uzongisa emakhaya ngiyomithe ifamily yakhe yabona izinto ezikanjalo awakaka sazi nje into engixakayo mngani ngiconsent wena awunandaba angazi ukuthi awumbuzi ngayo yonke lento le ngani okubalekile ukuthi umuntu ngiyamthemba futhi ngiyakuthanda awukho happy ngalokho mngani wami sinetheka ngikho happy ngiyakujabulela kakhulu but ake sijabulele leyo moment leyo ngicela ukuthi uqabangisise kancane lento engiyishoyo ne angazi mhlawumbe umbuze naye ubaba wasendlini ukuthi ifamily yakhe yabona izinto kanjani mhlawumbe ngani wami ngiyakuzwa asiqhubeka siyothenga yes Yes. Awulungile sakhuluma ngaleyo baby kodwa kungokuza yena isikhathi esingaka sihleli kanje soyithuba baby ngiyazi uyangithanda nje yini ayikho khona into engekho right ayikho right kodwa sokubuza nje kuthi wena bawucabanga wena mhlambe nje uqamthina silobolana nini nishadana nini dala sithandana boss asingibheke yabona njengoba ku Feb manje kusebenza mfana wami yes February manje angithi yes asithi December nami manje ngilobona December baby Sensile sana sam December nje shaya ziphele nefona wayifona ayisebenze baby uyangishiya futhi baby wami ngihappy ngizokubhonga nami wanga sana sabo ngani nami ngizamqonqela mina ngitshela indaba ezinani ngizothola sengitholi 1 ngisatholi ne1 sana sabo bye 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 indaba ezimnandi eish ungabuye ebusuku ke abazali oshintsha umakoti yeyi awungiyekeni hayi abazali bakhe bamphoqa ngicela ukuthi ngizokubona ke mngane wami ngoba phela izolo hayi omunye uhamba enkwatile shami atho mina khona ngesasha izolo basiqeda ukuhlukana tho basi abahamba ukuthi bekukhuluma iyawenza umqondo nazo ke laba kumngane wami engimaziyo ngizongena ekamera ngasibheka kasixoxa ngayiqala indaba leyo guess what happened siyashada no Ito yung lobola December ngani Ito yung lobola December
And thanks to umngani wami weqiniso. Ngala ngiyibona ngikujabule. I'm so happy for you. Oh, uyabona ke ngithenga siyabo izinto ezikanje kumele usuyicabange. And I'm sorry just uzolo ngiyaconfess izobe ngikote ukuthi umngane nomona tho ngaxolisa. Hayi asiyeke yokwata mngani I'm so happy. Mngani so ngeDecember siyashadisa. Okay. Okay ke mngani kumele sikhulume ngamatimu izinto ezikanje. Umngani ayikanwe. Hayi umngane ngivula umqolo ngicela ngempela. Mngani uyazi nje I'm your true friend. I'm here for you. Uyakwazi. Mama unjani? Yo mama, usizile wafona mama. Niyaphila? Siyaphila na. We mama, uthi kutshela indaba ezimnandi. Umkhonyana lo bengutshela ngaye December uthe uyazolobola. Ngijabule mama. Ya mama uthe ngoDecember nje unalo siyakwe ngoba uFebruary nje December nje thina nje siyalibolana nayo. Sewukipida mama. Enami ngijabula kutshela mama. Yo mama, bekunini? Hayi mama ngiyeza mama ngiyeza. Ufuna nje ngisaklina mama. Niyaphila kodwa nabantwana? Obhuti bami usisi bami. Ngiyayikhuleka mama December siyalotsholwa. Ngibafonela nawo. Happy mama ngijabulile. Azenzobonana kahle ke manje ke umkhwenyana wakho akukhululeka. Okay mama. Ngiyathanda nami. Manje umuntu wami awusho ke ekhaya uzobatshela ngendaba zethu ngamaphepha. Sala sami. Le ndaba lesayiplela sobabili ne. Akume kancane ukuthi manje sekumele manje le ndaba sikhiphe sifafaze izwe lelonke lazi. Okwamanje ake siplane mina nawe awumalume bazokwehla la yiki. Kodwa baba uyaphela November. Kumele ngibe Angipheli mina basi. Uyaphela wena. Sikhona basi. Sikhala nami December is around the corner. No my baby. Kumele bazile. Kumele siplanile. Baby, ungangifakeli stress la. Ungangifakazi lapha isisebenzi kune stress is enough. Yabo? November manje kutathana. Ukukushada ngizokushada. Uthe ngoDecember. Ukushada ngizokushada. Bambe lapho. Webhebe uthe ngoDecember. Ngibuza ukuthi mina. Fazi. Ngithi kuwe ngizokushada. Into ongayizwa lapho. Ha? Planning. Ngithi into ongayizwa ukuthi ngizokushada. Lento iphansi kwami nawa ngithi. Ngiyazi. Ya, so manje wayifuna ukufaka kwabanye abantu futhi. Yazini? Bese ngani? Akusale. Bese ngani? Hey, akusale. Say shop. Wayiphuma mama siyakhona. Ngiye shop ngiyabuya. Lo mona rurile mabana ba motsenje. Ka mo phasa ayere. Go le botse, e botse. Ngabe Endot. Aper no yo ala mun. Guri ga ngani? Hayi, phuleka ngirayidi. Sari antolo bo area wa re tswa mmerekong. Sample kit bolela ke ne nosh ke na ke ne nosh. Eish, yazi mngalo wami. Hayi, yabona makuthiwa umngalo wakho uyamazi. Uyangazi. Go tseba e up to z mfetsi. Hayi, fisu. Leviki esiphuma kulo leli manje. Ayi. La ngaphakathi. Hey, akukho right mngani wami, akukho right. Neze. Thini mngani wakho? Kubanani? Kubanani? Hlale taba tje mogotsi ya ga botsoro o ja ke. Awu, kunze mnyawo madoda indambo. Eish, mngani wami. Angithi azi ukuthi uhlala. Manje inkinga enginayo mfowethu. Lo muntu angaka mtsheni umfazi osemakhaya. Lo mama wini.
Kunamba wena. And into engiyibonayo mngani wami. Eish, ngase ngiqala ukumthanda lo muntu. Uqala thanda unemoto gae. Ngathi uzo-understanda lo, uzo-understanda. Nawe uyayibona lento engiphethe la endlini ndoda. Hayi, nawe uyayibona mngani wami, nawe uyayibona ndoda. Understand nto e le gore understandable. So o ka se fore o tlo understand gore wena o ne mosadi mo o na le Asikhululeke endabeni umfazi wami uku-understanda, ngizoma-understandisa wena njengomngani wami. Ngenze njani ngalesimo? Ngiyamtshela lo ukuthi nginomuntu emakhaya. Noma indaba yakhona nje ngivele ngishaya indiva nje ngithule ngathi akunalutho. o botsa motho e gore o ne motho makhaya ke yena wa mo shupatsela a borwa ka re o go hlafishetša bophelo sa le o thomo dula le yena o sa le happy le maro gwawa Endlini ngihappy. Yabo, inkinga iyona leyo mfethu. Ukuthi nginomuntu emakhaya. Ngoba inkinga ngathi sengiyathanda lana baba. ape mogotsi ya ka ko go botsa wa le ka tsebo ya ka ke tshweni fela e jang ka matsogo a mabedi wena o le motho o ka sebo sa ntse o kgethele le one letsogo tlo boja ka lona either left or right not both. Yabona-ke inkinga yakho yiko. Ngokubuza kahle ukuthi ngitshele ngenze njani ngifanisa nemfene. Sengifana nemfene futhi manje. Bafo, inkinga yami inzima. Inzima inkinga yami. Wena ukhuluma ngemfene. Ngino girlfriend la, sengicala nokumthanda. Umfazi emakhaya. Girlfriend ayazi. ke itse ko go galemela ka re tlogele o re a re gotse fotse e tšhelete o e tlamelele mo ditshworopo tsa moketima basadi Inkinga yakho wena iyi-one. Peter, awunamuntu. ke tshaba jana tje Uthaba ziphi? na tšetša gore o tlo o peke tlhogo Manje situation yami seyiphenduke into seyithusa wena futhi manje. no matswalo fase Thatha kolayita ugwayi maybe ingqondo yakho izawukhula. matswalo fase mogotsi ya ko se ka e tšea ka mogo be ke sa rere Sikusiza ngani ndoda? Bafethu niyazi. Sikusiza ngani? Ngani? Uyayibona-ke le ndaba yakho nalabangani bakho? Uyayibona? umthambo kuyi-one Hugs man. Mfowethu, nginenkinga mfowethu. Ngenaphi ebanganini bakho? Okokuqala ungiphathele mfene, ngikutshela inkinga zami wena ungifanisa nemfene. Ngenaphi emfeneni? thuya matswalo rene jwalo Funa lo tshwalo bami lo. Ngiyakubiza ngithi ungikhipha i-stress wena ungifaka i-stress ubiza nabangani bakho. o tšea le dino Ngithi mlandele. so o ntšeela dino ke no eng nna ke no ema Yini inkinga manje? Ngiyakubeza usuka le awungiphenduli. Unyaka wena umngani wami. akuntlogetse mosimabane Hawu ndoda usakwatela amabhiya. nkwateleng Yini inkinga yakho kahle kahle? akinenkinga Awunankinga. untlogetse mosi Hawu ngiyakubingelela la futhi na ungibize ngemfene musi. Ngenze njani ungibiza ngemfene? Ungibizela nabangani bakho futhi. angibabizanga futhi angishongo ukuthi uyimfene bengikufanisa nemfene ngale simo sakho Ungifanisa nani? imfene Shoot ngimfene musi. no awuyona bengikufanisa Hayi man ayikho le ndaba ngeke uzongibiza ngemfene futhi izolo ngibize ngemfene manje ungibiza ngemfene futhi. wena bothata jwa gago o tšea di-stress tša gago wa dinametsha mo godimo Umngani wami kumele ngizinamise phezu kwabani i-stress. ya goba Kanti umngani goba basiphuza mokane wa amabhiya go a gore gore o santse o ntshwenye maikutlo le nna ke motho ke a phela ke ne dikwe le maikutlo Hayi awucabangi nawe man. Nawe awucabangi ndoda man. o cabanga wena Awucabangi nawe. wena o cabanga wa nkamoga majwala mabana Ubona babani utshwala? ke jwa gago o mpile tšana wa sa bontlogetse kwa gago o tla le jwala ke nwa wa botšeng ke bogotsi jwa mokutama Yaxolisa. A kunexolisa, ke Yaxolisa xolisa mfowethu, yaxolisa. Hamba indlela yakho ngisibele shop ngiyosithengela ugwayi ngifuna a i-stress ke sakho. nyakele kwanyana tše tša go sepela Hayi, le basadi ba tsala. bantši le basadi ba bantši ba go fa stress tsamaya Hayi. Ngiyamfonela ngefona ukuba uthi ngene. Kanibonani?
Uyabona Kunjani? Siyeni njani? Ngabe nibuzisa apha ngoThembela. Thembela. Hayi akunamuntu njalo lapha kwesisikole. Uthi uhlala kwalapha? Noma sithembela kahle. Nanti ikhophi yakhe ayinale. Mhlabe ningamazi. Hayibo. Usabela umuslo. Usabela ungithembela kanti. Yena Hayibo, hayi ukhona mama uthembela. Uhlala lapha kwesisikole singapha ngezansi. Uyintoni ngathembela wena ma? Ndumfazi wakhe sekhaya. Umntanakhe lo? Umntanakhe. Khapha mngana. Ngisamena ngikhabe nondikhombisa abahlala lapha ngapha. Okay. Asobekwa yini manje? Asubekwa yini? Yini imali yantoni? Ngibala ukudla ephala ekhona. Size ngani? Maye wangifona ngitshela ukuthi ufuna imali. Papa right? Ifona ngosayiphendula. Nifike ngani la? Sifike ngama-hike. Ngama-hike? Wafaka umntana mina ngupheni? Kwenzekile ke. Sambile sendlela bomakhelwane azulu bakhulume kakhulu. Papa. Hayi, awumlalela umama wakho ma. Hayi, ngena man. Uchaze ke futhi. Ngabe lokhohla wenyunga la. Hey, awume mfaza. Ngoba Nginenkinga la. Awume. Uzanga inkinga zakho. Nami ngifuna ukwazi obani lapho. Lo gogo lo waduka kamakhulu nelengane engakayifuna nendlela. Lalela man. Yabona lo. Lalela. Lo umngami lo. Yezwa? Ubani? Umngami lo. Bamshata ngenkomo zaba. Ingane yami leya. Thuya zonke. Indlela bezi ukuthi manje ngakushadi yona yona le ukuthi bani nomfazi emakhaya. Uyakuzwa lo? Ungasapoti njani ukuphiphela eghoshi uhlala emkhuphini. Okay. Ukamfikela kwantshela ukuthi thula. Bekumele ngize ngisho. Thuya zonke. Ngiziliphi? Awuthule gogo. Angeke ngithule. Awuthule gogo. Yami le ndoda, yami le ndoda. Ithini into yethu nje manje? Siphuma kanjani kulelo bishi? Wena indoda kumele ucacise. Ngicabangile. Sami. Thanda ngiyakuthanda. Thanda kakhulu futhi. Yiwo ngithembisa nomshado. Kodwa manje angeke ngikwazi ukulahlekelwa ngumama. Ilungise. Ngeke ngilahlekelwe umuntu engibe naye iminyaka. Thanda sami. Solution la. Ukukhuluma ngendaba zokulala nawe uyibona indlu ngani. Ngicela ukuthi manje siphumele. Akahambe. Uyabona? Ubuthe konke ngokwakho. 2 years on. Uyabona Thembela ihle lokukipita kwakho. Sekukufakela emanyaleni kanjani? Sesabukwa yibo bonke abantu manje ngale ndaba yakho lento yenza. Kodwa manje ayazama ukulungisa mse. Hayi, ilungisa. Angithi ngiyalungisa le nkinga manje. Ilungisa ke, ilungisa. Uqalo wena. Ilungisa. Yeah. Asiqolele sasa. Uqolele. Angiphumi mina la. Hayi phuma. Siyaqasha manje. Angiphumi mfethu wami. Phuma. Nangiphumi. Phuma. Akaphuma kahambe. Awudedeleke silungisa izikhwama zethu. Njengoba ngibona. Sicela uphuma. Awuphume ke. Cela ndungaphumi. Phuma. Bebe uzothula. Phuma. Bebe uzothula. Phuma. Hayibo, mkanami. Njani khona manje? Mkanami skis Choma, skis. Choma kwenze njani? Khuluma nami. Ungikhoshile nje. Wenzeni? Ungikhiphile. Kunomama ufikile laba nomntwana. Hey! Ngangishilo mkanami.
Uthina mama lo mfazi wakho asemakhaya mngani wami. Uthi umfazi wakho asemakhaya wamala nomntana. Kodwa kuphume mina ngeke umfazi wakho alale phandle mina. Umfazi. Chomi kuningi. Mara ungashile nekhoma cho. Uthe mina ngenza nakuwe ngizolala kuwe. Yena nasikisi. Asikisi mnganami. Kodwa mnganami ngabona ukuthi lo yabona lo mfana lo akakulungelanga at all. Akwazi ukuthi umuntu angahlala nawe isikhathi eside angakhulumi nangefamily yakhe. Ngasho ukuthi khona into engekho right ngalo yamuntu lo. Angaqeda ukusala ungayi. Bangizwishela ubuhlungu. Angeke ngiwashe ngipheke ngiphele umfana seqhamuka gogo ngamavile. After yonke into usomenzele yona lo muntu. Sukuma mngani. Ngizosukuma ngengihlalele ngingidlale. Angengidlale mamela mina unomunye ubaba enqizilo ngapha ubaba uTshekwane. Ngizokuyisa khona mina mathi kusasa lokho kusakho. Akakuhle siyakhona. Uyawazi umsebenzi wakhe kulo baba lo. Khululeka mnganami. Sorry mngani, sorry. Sorry mngani. Oh, I'm sorry manje kuzolunga. Ngizongisa kulo yamuntu. Kumele sidile naso isigogo. Awukwazi ukuthi uhlele kahle kanje ukhishwe isigogwana. Asidala Chomi. Asidala. Ngamshamane wehlisa umoya ngizolunga Chomi yethu. Amadoda ngiyawesaba. Engawo mina ngisingilisho mngani. Mngani wakho ngalo matekwane. Uthi usebenza kanjani lo? Khuleka ngoMatshekwane. uMatshekwane uyaziwa la ndaweni. Udume kabi. Yabona yonke into oyifunayo uyayithola. Mangabe uzofuna ukuphuma esidumbu, sophuma manje isidumbu. Ngiyazi ngani ngizomsiza. Usebenza kona baba lo. Ngara ngifuna khama umfazi lona aphindele emakhabe ngeke kahle. Uyabona ke lokho mngani. Amanzi amancane kabi. Susu manje. Khululeka asuke ngazana hambe mngani. Asa. Ngilimo sathane ngami, ngilimo sathane mfazi wami. Akukhohlwa wena nengane yami. 2 years yonke. Ngikhohlwa wena wethu nosapho ungasazi ukuthi siyadla. Siphila ngani? Uhlekisa ngabantu endaweni. Yaxolisa samsathi. Thembi futhi. Lento inzeke la namhlanje. Angeke kuphinde lenzeke. Ibhlungu into osenzayo wena usibukisa ngabantu ezilalini ukuthi uhlekisa ngabantu abanye otata bona bayagoduka wena ugoduke awusondli futhi umntwana uhamba ngamaphaqa amaye esikolweni ukhona usebenza ulibele ngamadikazi asegoli lokho sesikulungisile lokho mngani asisale sesiyeka indaba yamadikazi mngani asale sesiyeka sibone ukuthi manje impilo silungisa kanjani la phambili mngani ibhlungu into ongenza yona ibhlungu mngani ngiyaxolisa uzafanele ndixolele nje